So kufana nesibhamu, umuntu mayikhupha ngesibhamu bese niyalwa mhlambe ngenhlahla usihlwithe lesi sibhamu, inkantolo lithi sihlwithe isibhamu bese uyabaleka, ubaleke naso, ngoba mawusihlwitha lesi sibhamu bese uyamdubula lo muntu, umdubulelani manje ngoba akaseyona ingozi kuwe. Kodwa abantu abaningi baye bazi ukuthi umuntu mayikhupha ngesibhamu noma ikhupha ngocelemba, mawubamba ucelemba ufaka kuyena lo muntu bese lo muntu lo ngeke uboshwe ngoba i-self defense leyo, akuyona enkantolo. Ungasho i-self defense mawungakini noma nihlalele lapho enihlalele khona, hayi enkantolo. So abantu ngiyafisa ukuthi lezi zinto sinake, hayi nami ukuthi ngiyisazi emthethweni, kodwa ngabuka ngabuka kakhulu insizwa ngaphakathi zichaza amacalazo. Ngase nanokuthi ke enkantolo ngayihamba kakhulu inkantolo, ngihamba yama appeal, angithi muhambe enkantolo uhamba icala, let's say uhamba iappeal, nifike ningene lapha enkantolo yaMaritzburg, ningena nibaningi, uqale lisekuqaleni icala kuze kwelesibili kuze lesithathu, so you end up ufunda ezinye izinto nezinye izinto izilalela. So inkantolo isebenza ngendlela yayo. Ngikhumbula nje olunye udaba lwezinsizwe eziwu4 angazi noma ezase Camperdown le ngakokhetorish, mubhekele ngapha kulo line wako Maritzburg. Ngangijwayele ukuya nazo enkantolo ngisuka eMaritzburg, ziya kwi-appeal. Zaziwu4 lezi insizwa zigwetshwe u10 years umuntu emunye, zigwetshelwe icala lokubulala enye insizwe ezazibulele ngakubo eCamperdown. Lezi insizwa zahamba zakubuka kamufi esaphila, zafika kwamufi zambuza kunina umufi, zathi mama kaSibanibani uphi uSibanibani? Uthi lo mama ngimazi ukuthi uphi, cishe kwakula ko5 ntambama amabesho. Zambuza ukuthi mama kaSibanibani uphi uSibanibani? Uthi umama wakhe angimazi ukuthi ukuphi. Zithi ke lezi insizwe eziwu4, uma umthola uSibanibani efile uzobulwe yithini? Uma uyithola nje ingane yakho ifile izobulwe yithi? Zasuke zahamba lezi insizwe. Ngakusasa ekuseni yatholakala ifile ingane inamanxeba okugwazo, yatholakala ifile. Mayifika amaphoyisa bafike bawatshena kulomuzi ukuthi hayi abantu abafika izolo la bathi bazofuna uSibanibani, uSibanibani noSibanibani, baze bathi uma simthole efile uzobubulewe ibona. Abafuna abalanda amaphoyisa baboshwa, bagwetshwa 10 years. Kuthe mase kwi-appeal, angithi wonke umuntu nje endaweni mase ishonile lensizwe yashona, wonke umuntu endaweni yazi ukuthi oSibanibani bafika kubo bazothi bona abazobe bembulele. Generally nje yibona abanecala. Ithe mayifika inkantolo yaseMaritzburg, umshushi ummeli walezi insizwa mawususa enkantolo ke eappeal awukhulumi lutho, wena osuke ummangalelo uyahlala nje ulalele. Futhi uma ungathanda ukuya enkantolo kuye ummeli wakho ayokusikhulumela, ngoba ayikho into osukusuza ikhuluma wena, not unless kunobufakazi obusha ke obuqhamukayo ngapha nangapha mhlambe bese kuba nesidingo sokuthi ukhulume. Kodwa nje muku appeal awukhulumi lutho ngoba kusuke sekusetshenziswa ama transcript ecala edlule. Ithi ke ummeli walezi insizwa maye agwisha emajajini, uthi ngicela ukubuza, asuke semathathu kamajaji lapha, uthi ngicela ukubuza ukuthi emajajini, ngicela ukubuza Nkosi enkantolo ukuthi kungenzeke yini, ngoba kuyavela ukuthi umufi lo obulewe lezi insizwe eziwu4 engiyimele, kuyavela ukuthi akuzona zodwa ayixabene nazo, zikhona ezinye insizwa, bakhona abanye abantu ayixabene nabo. Kungenzeke yini ukuthi ngesikhathi lezi insizwa zikubo zizokhuluma nomama wakhe, zimtshela umama wakhe ukuthi uSibanibani mayefile uyobubulewe yithini? Kungenzeke yini ukuthi ngaleso sikhathi wayefa yena ngapha ebulawa ngabanye abantu? Kungenzeke yini?